talk too early. Oh, Indaba, talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Njalo ngolwesithathu from 7 to 8 I bring you Indaba Yesintu here eGagasini. Indaba Yesintu, this is when sisuke sikhuluma nje ngeindaba zethu ethinta isintu. We educate you, siya debate as well, and sithola ukuthi izinto zethu zemsamo zihamba kanjani nanokuthi ama procedures alandelwa kanjani. So konke ke lokho asikwazi ukwenza kwishow eyodwa njengoba siba weekly. So njalo ke ngenyanga first Wednesday of the month I open the lines with my experts so that uzobuza konke ongafisa ukubuza besicacisele. So ke namhlanje asina topic ubuza nanomayini uthela wayeka sikwenza lokho njalo nje nge first Wednesday of the month. This program guys is on digital platforms as well. You can watch it on Kakasi FM app as well as na ku YouTube, and then ama podcast alolu hlelo futhi uyawathola masiqeda nje usukwazi ukuthi uyithola. Let me introduce my guest. We have Dr. Mnyadi oyi PRO ye traditional Healers Association and we expert endabeni zesintu. Dr. Mnyadi siyajabula ukuba nawe. Welcome to Kakasi. Asibingelele Mthiyane nabalaleli beKakasi FM emva kwesikhathi eside sigcinene. Siyajabula kakhulu kuyintokozo ukuba nawe. Bese sizoba futhi nanye expert umthandazi umlondi Magubane. Komose siyakumukela. Sohlaza ngicela ukubingelela kuwena, ngibingelele nakubaba Mnyadi, mase sicela ukuguqa nasendlunkulu. Bese sithi sibanisa amathongo uyabingelela nakubalaleli. All right, just ukumbuza ungathumela ne voice note ubuze ngayo umbuzo. Inamba yayo ithi 0789342827. Ngizoyiphinda 0789342827. Earlier today ekseni ngisuke egijimeni, so mase ngihleli ke sengiphuza icoffee omyusisi uyabuza la ukuthi ngiyafisa icace lento uthenga imoto uzwe kuthiwa iyabikwa ekhaya abanye bethi akungenziwa lokho. Anginayo ke impendulo ngase ngithi ngizolinda kuze kube lolu hlelo. Mnyadi ithini inkambiso yesintu uma umuntu esuke ethenga imoto kumele ihlabele isilwane, kumele ayibike ngempepho noma into kungamele iyenziwe? Asiqala sibuza ukuthi imoto iyini ngokwamanje futhi ibambeleni ngokwakudala. Yes. Imoto ihash lokuhamba likuthathe likubeke la ufuna khona njengoba kwalisetshenziswa obabamkhulu nokhokho bethu mandulo. Ngakho ke uma bekunika amandla ngoba amahasha wasekho sekuzona imoto lezi zafika nondlebe ekhanyelanga ngongqwenkulu. Right. Okubalekile uma selifikile ungakwenza okuwumcimbi okubazisa abantu abadala ukuthi nali yashilabo abezohamba ngalo beya la wena bekuthuma khona. Kodwa okufanele ungakwenzi emotweni uqhele ngenyongo. Oh. Okay. All right. Ungayigaxa isiphandla futhi esibuyeni esingaphakathi. Yayibona. Yeah. Ngoba lonto idala ukuthi imoto ihluphe even noma ufuna ukuyisusa eduze kwakho uyidayisela omunye umuntu efika imhlupha mphela ngale. Oh, okay. All right. Ngiyeza uyavuma nankomosa. So khona into ishilo kufanele uyenzele umcimbi. So whether you decide ukuhlaba isiklabhu noma uhlaba inani as long as yona ungeze kuyithinta uyifaka isiphandla usho njalo. Mthiyane isikaphe amazulu awasebenzisa isikaphe. Okay. No, so uma wenza umcimbi obhekene namathongo thina amazulu imbuzi sikubika ngeenkuku amajuba bese sihlaba imbuzi. All right. Uyavuma Komosa? Sohlaza ngiyavuma kubaba. Nenye into engifisa ukuyigcizelela ukuthi umuntu okuyena yena kahle kahle kufuna ayihlabele imonto umuntu osuke ngayikweleti. Uma ukuthi imonto usayikweleta ukulungela ukuthi ushisa impepho bese uyababikela ukuthi ke nansi imonto nali ihasho ufisa kube elabo ngokuphelele. Yes. Uyacela bekupha amandla ukuthi leli hashi ligcina kuyelakho ukuze abantu abadala bezokwazi ukuthi bekunikeza amandla ukuthi istolment esehasho ungahluleki ilona. Oh, okay. All right. I hope icacile. Uthini wakumbuza? All right. 0315373000. And eminye imibuzo evelayo
ileyo yokuthi uma bayisahlangene ke nemoto le mangabe umuntu ethole umsebenzi kade ufuna njalo njalo and then finally oh yes use employee or mhlambe businessini izinto sezimhambela kahle lokho kwenziwa kanjani uyabonga kumathongo indlelani Sohlaza uyabona abantu abadala mabukenzela into enhle kufanele ukuthi mangabe abantu abadala bekwenzile lonto ubonge noma ngabe kuthiwa ilona business soliqalele liyaphakama siyakholelwa thina ukuthi konke sinako sikunikeza ibona yes kukulungele ukuthi uhambe emsamo ubambe imbuzi yeah uhlabela abantu abadala baphukudla yes kodwa phela uma usubenzela abantu abadala lo msebenzi lo ubabonga ufuna uwenze ngqo la usukuzaleke khona okay ngithatha nangu anonymous for some respect welcome to Kakasi anonymous hello usekakasini mfowethu uthini umbuzo wakho oh ninjani sikhona baba kulo siyaphila ngicela ukubuza la into zami mina kakhulu ngumuntu eso abantu bakomalume lathi most abantu so let's say mangiphi inhlanhla nje enkulu mase ngiyakwazi ukuthi vele ngizoya ngiyobabonga ngalokho kumele ngibabonge ngakho mhlawumbe so let's say sengiyimoto ke emva kwalokho noma izimoto yeah lezo imoto ngiyibika kuphi ekhaya ngoba umani baba bashadile kodwa abantu abangiphethe yaba komalume okay imaka asiqale la mkhulu inhlanhla uyithola komalume wakho yebo uyithola komalume wakho kodwa wena uma wakho nobaba wakho bashadile ngesintu noba ngesilungu inaleyo nto kade ayihlupha bashadile bona manje ngathi ngumuntu futhi ohlushwa nalokho kokubangwa abantu abadala bathi bona bashada bacaca bashade ngesizulu loba ngesintu ngesilungu na lokwasonto I'm not sure cause omunye wasibashada okwesintu omunye wasokwesilungu angingayisho uyabona ke njengoba engenayo isho ngokutela bashada no imini ongenayisho ngiyabona ngoba kwabona bakhuluma into ezingefani yabo lonto ongenzeka kubobo ukuthi bashada ngesintu ngoba engafuni ukuphunyukwa yinina bezwe lonto umama bashada ngesilungu ngoba vese uyakweleza lapho asivele siqonde khona lapho Mnyadi kutheni why ubuza ukuthi bashade ngesintu noma cha yabona ke insizwa le njoba into zakhe zikwalu wonke kwenzayo ufanele uyise ngapha ku a report ukuthi umfana uyokhuluma nogogo bakhe komalume ngoba uphethwe khona idlozi la kubo lingadinga lingabe nenxa umenza umsebenzi kale konke akwenzayo manje ufuna kwenza komalume azathole isinseko sokuthi ikuphi lokho kudala ukuthi abangwe idalwa oyise nonina beshadile ngicela ukukhuluma bakumnyadi ngiphazama ukuthi vele ngumuntu owalembethe ngowesithathu kubantu basekhaya manje kuthiwa khona isiphandle kumele angenze lakho sona ngisemncane angazi kanjani ke mhlambe wenze lokho komalume noma la ke komalume ngoba manje ngathi izami komalume kakhulu zonke nje bangiphethe wena wesiphiwo sakomalume ingakho ubaba wakho kuyona yonke into oyenzayo kufunela akutshela ithongo lakini ukuthi azakubambelela ngoba wesiphiwo ukuze kube nesiqiniseko sokuthi umshado wabo wesilungu lobo wesintu yini ilapho kuthola khona ke indlela yaphambili ukuthi ke kuzoqhazuleka kanjani okay before wambe anonymous ufuna ukuyeda ukuthile la uMagubane yabona umne wethu njengoba echaza indaba yakhe ukuthi usemshadweni kodwa manje akuqondakali into ekufanele ayenze ngoba enokhulele kubo kodwa inhlanhla uyiphe kuphi komalume kufanele alihloniphe idlozi la kubo uma ezohamba ekomalume asithi uyokwenza inkukhu kufanele ayiqale la kubo inkukhu akhombisa ukuthi uyalihlonipha leli thongo ngoba phela akaphuma ehlathini ebese ebikela ledlozi la kubo ukuthi ke manje usacela indlela yokuhamba aye kuphi komalume ukuze ithongo leli la kubo limphelezele ngoba ukuthola ukuthi sohlaza umuntu uvela asuke kubo azi kahle ukuthi uphethe ithongo la komalume avela ngenzile ukuthi bese yahamba afike izinto zikuphi komalume bese yabuya ekhaya afike nale ekhaya ngenzile ukuthi angabike bese limshaya lethongo liba nesikhwele manje sohlaza bese liba nesikhwele ithongo ingakho ngithe ubaba
akamshisela impepha amcelele ongweni lakubo ngoba kanalo enilungelo lokuyisisela ngoba uyisisaphe nazo okay ngikholwa ukuthi icacile ke Anonymous try that mfethu and I hope kuzohamba kahle siyabonga kakhulu Anonymous wase Marisburg ube nenkinga yokuthi idlozi okuyilona limphethe lasekhaya koma manje uzokwenza njani siyabonga sinomnyadi no Magubane akho sihloko namhlanje ubuza nje noma yini ofisa ukuyibuza ucacise khona into oyithola la as advice from lolu hlelo and bese uhamba uyenza kwenzekani after that ngiyayithanda leyo feedback yokuthi wenzile njengoba kushiwo izinto zalunga noma zabheda kakhulu kunaqala sisexobo nawo sino Sabelo Duma Sabelo sekakasini sawona bhuti Alex njani siphelile kunjani kwena ngiphelile sure ngicela ukubingelela nje nakuba Mnyadi kanjalo ke nonkomoso yebavuma mfethu Mthombeni mfethu before umuvele phambili nje ngicela ukuthi siyenze kanjena because manje ngibonelana ukuthi isikhathi esiningi sichitheka sesabuzana impilo trust me yabona nje bangibabingelele leqaleni nje ba right kakhulu so mase ngikumukelile uvela udubule nje uye embuzweni wakho bazokuphendula sure I think ngokuthi ngithathe isihlile ngike ngicela ukubuza nje la imibuzo emibili ukuthi ke owokuqala ngabe kuyenzeka yini ukuthi umuntu azalwe embethe ambathwe ithongo la komalume wakhe uma kukhona kuyenzeka ngabe mhlambe ingubo uyembulela kuphi lo muntu komalume wakhe noma komalume kava wakhe na umbuzo ucishe ufanele lo oqala okay sure owesibili umbuzo uthi ke mhlambe esimeni sokuthi ekhaya kunesimo sokuthi ke kube khona ukuphehla kwamanzi amnyama futhi ke ephehla umuntu onegunya ukushisa impepho ngabe mhlambe izinto sizilungisa kanjani thina ke mhlambe abantu abangenalo mhlambe ilungelo lokushisa impepho ngabe siya kanjani ngoba sesisambe sasathola ukuthi mhlambe lo muntu loba ephehla amanzi amnyama usenanendawo la esebenzela khona not la ekhaya elikhulu okay kube futhi ukuthi ma nidinga ukuthi izinto zenu anenzele uye futhi oshisile okay all right Magubane kuqala bese ke siya kudokotela sohlaza ake ngithathe lo khuluma ngokuzalwa embethe kodwa embathele futhi komalume bekhulele komalume njengoba usho nje umfowethu all right wena Mnyadi kuzothatha le amanzi amnyama okay kumlungela ukuthi njengoba ezalelwe la komalume kodwa wembethwe inhlanhla komalume kama wakhe kufuna hlabe imbuzi la komalume apha abantu abadala ini isithebe uyangezwa mfowethu ebese eyasuka lapho eseyakuphi komalume kama wakhe ngoba wembathiswe khona inhlanhla bese efika khona eimbula ingubo yakhe mayisebuya nayo uyangezwa mfowethu mawusubuya nayo lengubo yakho usuza kuphi usuza la komalume ke manje mawubuya nawo la komalume sobamba inkukhu ezimbili so uyenzela iladi so uyayikhunga so uyihlanganisa nethongo la kuphi la komalume wakho ukuthi lihlangane manje nela komalume kama wakho phezulu kwesimo senhlanhla yakho ukuze inhlanhla yakho izokuphakamela ikusebenzele bangaboni manje abakomalume wakho sebexwa ukuthi yini le umzukulu abuye nayo sekufuna manje noma ubuya nawo lenhlanhla uyithule ukuze izokusebenzela sure okay kulungile ke Sabelo Mnyadi okay abona le amanzi ami yashopho Alex mangikhumbula kahle ngo2019 sike sayikhuluma le ndaba ukuthi kube khona umuntu opushisa impepho yonke indawo ewesalweni iyashupha le nto njobe khona babafana ngoba ukhuluma nje umfana akenze nje ngoba sebezile ukuthi sephehla amanzi longala abafuna inyanga ezofika lenyanga le bese beqokana bodwa ukuthi bani ozomela lendlu yakubo uyangizwa bese kulungiswa lamanzi anyama aphehlwa lo muntu acushwe engekho yena uyangizwa ngoba uma ngase abe khona uzophila futhi abona amaqhinga kusetshenzwe ngawo aphinda kwazi ukuyaphendula ngiyakuzwa bobumnyadi yebo cha ukuthi manje nje ubhuti Alex eke wabika ukuthi kahle kahle lo muntu uyinhloko yekhaya so asikwazi ukubypassa singamtshela ukuthi kunento euhlelo mhlambe sikanjani noma phela nabazali nabo basakhona ukhona ubaba wakhe engizothi mhlambe umkhulu bese ke kuzoba uyena ubaba omncane ngabe mhlambe senze njani ke thina kuleso songo phela ubaba omncane senani yebo impepho nje isishisa endlini eyodwa umkhulu usayishisa impepho kodwa ngoba usayinikeza ubaba omncane impepho
so sekukanjalo manje sisakwazi manje ukuthi sithi siya emsamo ngoba already ulukulula ke lalelane ke lamkhulu tholani inyanga nihambe niyowenzela umcimbi entabeni engekho Sohlaza lokulungisa amanzi amnyama ake ngingene le ndaba yes uyabona njengoba ethi umkhulu wabanikeza impepho enikeza indodana yakhe ubaba omncane into ekufanele le gangayo yes alright into ekufanele bayenze kufuna kubukeka ukuthi imiphi imisebenzi edinga ubaba omncane ngoba akuyona yonke imisebenzi edinga yena bona bayakwazi ukubezenzele imisebenzi ubaba omncane bengamthinti. Number 2 Sohlaza engifuna ukuthi ngikucacisele nangu umthombeni ukuthi uma ubaba wakhe ukuthi akasekho emhlabeni ngoba ngathi ngiyazi ubaba khathi usashona kulungile ukuthi kuphakame inkosana ngoba ukuba ubaba wakhe waye undaba ezitha bese ngeke ihlalo sobukhosi sihlalwe ubaba omncane bekhona abamadodana bekuzophakama indodana ihlale ehlalweni isikabani sikayise so bona kubalungela ukuthi manje bahambe bacele kumkhulu baguqe bathi mkhulu sisamadoda sesikhulile ehlalweni kababa sicela ukuyihlalela ngoba mhlazana bembuyisa uyise bemenzela ihlango bemkhuphula ngeke ihlango siphathwe ubani ubaba omncane so uphathwa yibona bayizwa leyo bhuti ngiyamuzwa but Alex mhlambe ngizothi ngiphamile la umuntu kahle kahle onegunya lokushisa impepho uyena ubaba omdala ngixolise nje lapho ubaba omdala wanikezwa umkhulu ubaba wakhe uthi ashisa impepho so nguye ke lo ubaba omdala sorry ophehla amanzi amnyama ukwegoqa Alex idinga isibindi endlini yakubo Thombeni yeah ukuthi bakwazi ukuma endlini kayise bayimele nako bengasekho ukuze yonke into icace ithi ba sure nithola ama options ababili ke bafethu nithole leyo ukuthi iyokwenzelwa entabeni ningamtsheli nithole futhi ukuthi ke niqoke inkosana ngicanga ukuthi wena esiswini sikababa wakho omdala right yebo kunjalo alright nokulungile ke futhi kwenzeke lokho ngibonge kakhulu futhi alright sure kunjalo ayikho inkinga okay gentlemen ngiyamdedela hamba umlaleli imindeni eminingi iqhathwa amanga naneinsolo zokuthi sinjenje ubani what if ngoba phela sithola uhlangothi olulodwa lukamlaleli lo what if bamnuka nje akanacala ngempela ubaba omdala uyabona so sebeyayiqala ke bayenza lento Sohlaza lento ngihlezi ngisho nakubalaleli ukuthi uma kuukuthi ekhaya ubaba kasekho emhlabeni kufanele nishiseleni impepho lento ithinta njenganomuntu osuke kuyena osukwenze ini umsebenzi uma umuntu enze umsebenzi kufanele mangabe sekuhlatshwa imbuzi kube uyena oyihlaba ngoba uyena osuke pha abantu abadala ukudla ngoba manje ngesikhathi bemnikeza impepho nelwane ehlatshwa uyena imbuzi lezi abantu abadala babonga yena ngoba phela ngesikhathi umphefumulo uphuma ulotshwa kubani kuyena bamukela ku bese manje abantu abadala bese bephakamisa ile nto manje ukuthi manje ngisho emzini eminingi abathi abantu ubaba omdala akahlabi siyahlaba kodwa into thina zisilungile kodwa ubaba omdala ziyamlungela ubaba omdala uyena ophehla amanzi kanti bona bathathe ubaba omdala bamsondeza kuphi emsamo so ubaba omdala ithongo namadlozi asekhaya abona yena abonga yena kanti kubalekile ukuthi mawenza into emsamo uzibambele wena impepho ngikholwa icacileke leyo ekutheni uma kuukuthi akenzi lutho but ngenxa uthi uyena onikhulumela nonke nibona izinto ichuma bese kuthiwa ke ingoba uphehla amanzi amnyama right 25 minutes after 7 ukwindaba eGagasini mosanda kusijoin ithini topic yethu namhlanje ayikho wena ubuza noma yini ofisa ukuyibuza uphala nanomayini sinenkakha ke ezimbili la sinomlondi Magubane sibe no Dr. Thule bona Mnyadi bazophendula ke konke ofisa ukuthi ukubuze yiyo le indaba eGagasini. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba eGagasini ungathumela voice note kwinamba ethi 078 9342827 sikwi open line ubuza noma yini ofisa ukuthi uyibuze. Nawe umbuzo obuvela ku anonymous. Ngicela kubuza la ukuthi uma uphupha nencwaba umuntu okade ashona futhi esenamncwaba ubuse uphupha usesikoleni kodwa kade wasiqeda isikole kusuke kwenze njani? Dr. Mnyadi. Okay. Uphupha umuntu osashona kade ashona wafihlwa yes ukabili kungenzeka ukuthi khona afulaza afuna ukudlulisa noba isikhalazo sezinto zakhe engazenzile nayiqeda uyangizwa kahle
Kungakho kufanele kubhekakala ukuthi imuphi lo mlayezo afuna ukudlulisa kunene ukuze izinto zakhe akwazi ukukhululeka la engane khona ngokomphefumulo. Okay. Ngokuqala lokho. Right. Okwesibili kuyenzeka futhi umpuphe kanti ufuna ukunitshengisa ukuthi khona umuntu osegange ngenhlabathi yakhe ethule. Uzama ukumguqula abe idlozi ebikini. Okay. Yes, siyadlula lapho ke. Bese ukuphupha isikole. Isikole bakwethu inhlanhla leyo usuku nabantu abadala. Uzokubeka kube kubili abantu okufanele kubaqacele bophupha isikole. Khona uphupha isikole ubhala. Kodwa uma sekufanele usubmit kade ukubhala uthola ukuthi ugcina ungakuhambisanga. Usuke kukhombisa ukuthi wena unabantu abadala. Kodwa inhlanhla abakunika yona ezokuphumelisa uyayibalekela ingakho bekuzela bese beyayikhohla. Okay. Ayizona. No icaceba. Sure. 0315373000 indaba eGagasini, indaba yesintu bangolwesithathu kusukela ngo7. Lolu hlelo ke uyalithola ivideo yalo ku YouTube na ku Gagasi FM app and na podcast yayo futhi uzoyithola kuyona leyo app. Sengithatha ke uSiyanda kwaNgcobo calling us from Maryburg. Hello Asiyanda. Ngiyangipula Lex. Right wena? Ngiyaphila Lex. Nanti yami imibuzo. Nami ngomunye ukuthokaza lembethe. Ongangokuba izinto lezi ezibona abantu abathi bayinyanga nengoma. Mina ngizibona mangilele kodwa. Ngisimangilele ngikhonjise yonke into engaphansi komhlabathi, into ezumoya nabantu basemzini nabantu abashona bayafika mina abathwethule bayafika. Inkinga yami ke lana sekumele ngenze isithebe. Angazi ngizosenzela lapha isithebe ngoba ekhaya kucushiwe. Kubeka umuntu ebaleni ophethe imbazo nasenangaphakathi endlini epassage kubeka umuntu osifazana nakhona ophethe imbazo. Ongangokuba mabe njengisa abantu abadala lento le babekela ukuthi abantu mhlazana kwahlangana umndeni yobuyela nawodwa hayi ukuthi khona umuntu wabulala. Manje mina ngikhonjisa isithebe sisepassage inyama yenkukhu ngiphinde ngivezele sisemgaqweni phansi nakhona futhi sigcenya inkukhu ngiphinde ngizibone ngiphethe indishi nokudla ngihambe eduze kweziziba ngikhala ukudla endishini mase ngiphonse ezibeni emva lapho mase ngivezela inyama emhlophe bengicela ukuchazeleka lapho ukuthi ngikwenza kanjani. Right. Hamba entabeni emkhulu uyokwenza iladi lasentabeni ubize bonke abantu bakini uthi sisitheba abasidingayo ukuze ubalekele lesasikhali lesifakwe ekhaya egcekeni kini la ukhona ukwenza uqede nya bese mawuqeda lapho udlule uyolwandle uphatha amakhandlela awu7 ayimbala awu6 nelilodwa elimhlophe bese uyabamemeza ukuthi abeze ekhaya mabefika ekhaya wena usufika vese uliqedile eladi labo usuzokwenza into enjengebrayi ushisa inyama udliwe inyama ngaphandle kokuhlanganisa lonke ukuze ugweme ukuthi ungathi ngoba lembazi ebekiwe izoniqeda nonke finish nya ayikwanga umuntu wangaphandle yabekwa oyedwa umndeni onomona ukuthi ubhuqeke wonke umndeni ukuze asale yena abuse ngendlela afuna ubusa kaye ethongweni lakhe. Enye into ekufanele ayenze njengoba abantu abadala bemkhombisa isiziba kufanele enze ngqo njengoba etshelwa angayi ukohlola ahamba isibeni aphathe yonke lento ukudla eshiwoyo ebese fike ephonse isibe njengoba abantu abadala bemtshela ngoba kusho bamkhombisa ukuthi njengoba bengekho ekhaya kucushiwe kanje bona basisizibeni umoya wabo so yena kufuna ahamba isibeni enze ngqo bese ebuya lapho entabeni ke manje noma khona lapha esizibeni ashisa impepho bese ebuza kubantu abadala ukuthi lo mcupho ocushwe laphana ekhaya yipi indlela engayenza ukuthi ngokuxazulule ngoba bayafekela ngamaphupho ena sekufanele manje aphahla ababuze bazobuya bamtshela. Right. Yenza njalo ke mntaka baba. Awuyeba ngiyabonga futhi. Siyabonga kakhulu kuwena Siyanda. Right, sise Joe back now. Siyabonga. Yebo sanibonani Gagasi. Sikubingelela mfethu sini umbuzo wakho? Yebo ngicela ukubuza manje nginenkinga la ngithi mhlawumbe mangiyohlola ngithola ukuthi umuntu ophethe inhlanhla zami ukhokholozi ushuthi uma ozalo umalume. Kodwa njalo bengithi mangenza umsebenzi ngiwenzele kumalume ngoba ukhokholozi bengamazi ngafika emhlabeni vele ngekho. Phinde ngithole futhi nokuthi khona abangakubaba amakhehla nabo adinga ukuthi ngiwenzele umsebenzi. So
makuyindaba enjalo uxazulula kanjani ngoba manje khona abangapha kobaba nabafuna ngibenzele usizi nangaphi isalukazi naso sifanthatha umsebenzi waso manje ngibeke lapho ngicela ukuthola nje ukuthi nomkhulu nogogo futhi uvala umalume bebengaqedanga ukushada abazali bakho ke wena ngqoke hayi nami umama ucace nje sekuphile sephusha umfethu ngoba naye sefuna ukushada mfethu uphendula umbuzo usecacile bashadile abazali yebo noma cha bashada isilungu angithi bashada isilungu but ngizosebenzisa igama lokucaca nje ngisho ukuthi umfowethu wayeseqedelela ngoba yena sefuna ukuthi naye aqhubeke ashade yeah okay ngicabanga ukuthi usegoli lo muntu akazi phakathi kokucaca nalalo Alex asiye kanjani all right kunje uma efuna kwenzeka kanjalo yonke into azoyenza wenzela nina luma ngoba unina ushade ngesilungu okokuqala lokho kodwa kufuna aqathola ukuthi ukhokho lo okuthi uphethe inhlanhla zakhe emlandweni konina luma kubantu abadala ubani lokho ukuze akwazi uqonda naye ngqo ukuze mawukuthi mhlawumbe washona ngesalo washonela empini akwazi ukumgeza aqala ngaphambi ukuthi amenzele izinto zakhe zokumbonga ukuthi umphe inhlanhla kunjalo nje okay mangabuza nje baba kokugcina ukuthi iphuphelike lafika ngifika lapha kuye ukhokholozi so kwafika bangishilo bengiphathele nje lemise umphako kuyinkukhu eminyama bafike bayibeke phansi iphakame lenkukhu mayinikina nje ishibe emhlophe bese iyashintsha iba yitiger angazi ngoba lokho ngabe kusho something or wayiveza kuwena ukuthi enkingeni onazo umbalo omnyama lo uma sekuvela eyinkukhu emhlophe futhi uzowugeza bese bayithonga elihle kwela njengoba yitiger nje Sohlaza uyabona njengoba ephupha inkukhu eminyama wayesephupha inkukhu emhlophe yayisiphenduka ibe tiger abantu abadala bamkhombisa ukuthi yena kunesilwane kufuna silahle qala uyiphunzi liyasuswa and then okwesibili ngenkukhu emhlophe bese yabuye ehlambulula idlozi okay elukhokhokazi wakhe kuyena bese elihlambululile ngenkukhu emhlophe lizobe seliyaphakama seliveza amandla alo kuye njengoba le nkukhu ivele yashintsha yaba yitiger utholeke mfethu impendulo eziwu2 yebo kodwa manje lokho baba ngikwenzela khona kokhokholozi ngomalume wakho impela kokhokholozi wakho okay hayi ngiyabonga buba all right sure ukuthi uphendulekile manje awunayo enye follow up question hayi ngiyacabanga ukuthi kucacile ukuthi nje ilaba abakobaba kamakhehle ukuthi wena ngwaphatha kanje ngoba nawo ngathana izikhwama zabo ufuna ukunginika zona udingeka aphathe kabi kodwa ngakomalume eqala ukubamba kokubili ngoba vese umshado wami wakho awugcwele lapha ke mfethu yeah okay hayi ngiyabonga because we have sometimes we are advised but busu uyakhohla uma kwenzeka mhlambe ulibala ukuthi kuthiwe yenza inani sekulula because le show ikhona ungavele nje uyilandele uye kwi app yeGagasi uzofika kwi part yakho kwi video uyithola ku YouTube na kwi app even na podcast yakhona so uyabona ukuthi izinto izobalula because I'm sure mangase ngithi nje qala phansi ungitshela kuthiwe wokwenza nani zobusukhohliwe so vele uthola iApp noma uyibuka ishow ivideo yayo ne hayi ngilalela njalo impela ku-app njengoba ngila iGoogle all right number 1 ke siyabonga sure indaba eGagasini siyaqhubeka nohlelo This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku all right khona umbuzo la uvela kuvusi uthi mina ngidinga ke beshintshe lo mthetho ukuthi izingane ezalwa osisi zibize isibongo sasekhaya bese zikhula zizoba ngesizingane ezalwa abafana all right and correct understand leyo okay kulolu hlelo ama experts avama ukuthi ingane ezalelwe ekhaya izalwa intombazane leyo ngane umsamo wayo ula kama wayo komalume uthi ke lo bhuti zithi mangabe seyikhula lezo ingane zibangise izingane ezalwa abafana bakhona la so kusho ukuthi cousin kukhona lento yokuthi izingane ezalwa usisi la ekhaya nayo ithi ngine full right yokuthi kukithi la but nengane ezalwa futhi ubhuti wala ekhaya nayo ke manje bayayibangisa kuloko asesinike context yalokho ekutheni nivama ukuthi nithi uma wakhe ngalobolwanga noma uzalelwe ekhaya ungabi namahloni yeah umsamo namadlozi akho ila
ozalwe khona. Sohlaza uyazi ukuthi yini into esuke ilimaze ngiphendula lo mbuzo kamfowethu into esuke ilimaze kakhulu umona. Ngoba le ngane zisuke zizalwa osisi emakhaya zivamise ukuthi zibe nenhlanhla kakhulu zize idlule lezizalwa abafana bese manje ingane le ezalwa la koma bese ilithanda idlozi iwuthande futhi nomsamo kuphi wakomalume futhi ingekho kenye indawo abangabalekele kuyona futhi ingekho nokuncetheza abangakwenza ngoba la kuvele kukubo kufanele bazishaya isifuba ukuthi baphelele la abayindawo. Okay, no hiyezwakala ukuthi sisuke laphi. Sure, anonymous enanda sabona? Njani bud Alex? Siyaphila kunjani kwena? Siyaphila bud Alex. Sure. Mina bud Alex okwami kume kanje manje bengifisa mhlambe ngoDecember ngiyocela ngoduso nje ngithola umuntu osifazane engibambisene naye ngihambe ngiyovela kubo njenge steps sokuqala. Yes. Manje inkinga yami nginayo iyo angazi izinto since nami ngingayikhulele kumalume yabo ubaba akazange akhokhele uthu lapha ekhaya kwagcina ngokugeza umuzi nje kuphela. So manje angazi ukuthi izinto zami ukuze ihambe kahle ngingaqalaphi ikuphi ama step kumele balandele. Okay mfethu so ufisa kancane phezulu ufisa ukuyocela so manje yini indaba kunenkinga yokuthi ubaba wakho akulobolanga musuthi uyocela? No, inkinga phela mina sithi ngisebenzisa isibongo sakumalume. Yeah. So manje angiyazi iprocess okuyiyona kahle kufanele ngilandele ngendlela. Sure, all right, sure. Umbuzo wakho wesibili? Umbuzo wesibili ngicela ukubuza ngesayidini futhi mina ubaba wami lo ngizala waba sengozini yemoto wadlula ke emhlabeni ngengozi yemoto. Sorry but suthi manje lapha kuba into abayenza khona ukuthi ebalenze nami ngilicabange manje sengimdala ngokulalela nje izinto eziningi la ohlelweni. So manje ngekhathi bemngcwabe ingubo lezi abakuzona engozini yemoto bayifaka emgodini zinegazi lezi ayigqokile ngekhathi ehlelwe yona umshophi lo. Yeah. Manje angazi mhlambe lokho kunga-affecta mhlambe nami kangi-affecta kangakanani ngoba kwesinye isikhathi ikivele lento ukuthi yena uyazama ukucommunicate nami kodwa ngenxa lezi ingubo ezafakwa egodini lakhe awufike kumina ewumuntu onegazi agcine sengidalela inkinga ezimbi ngoba manje ngingavelelwa inkinga eziningi ngixabana nabantu izimbi ngilwa ngoba ngisabanye babafowabo bafike ngazi izimbi lezi belinyazwa abantu yabona. Okay, no kuyezwakala mfethu siyadebuka so sizokwenza njena ke Magubane uzothatha amafumbuzo lo oqala othinta iprocess yokuyocela ubaba ebengaqedelanga and then bese Mnyadi ke sethatha ke le yokuthi wafihlwa yes yenkosi. Yes. Sohlaza uyabona umfowethu njengoba elalele into ekufanele ayenzena ukuthi acele komalume bakhe bamshisela impepho emsamo ebese thatha imali ecele komalume bakhe ukuthi abamlobolela baba bakhongi. Okay. Bese bebuya komalume bakhe ebese ehlala nabo. Bese kukuthi omalume bakhe bamnikeza indawo noma abamdedetha aphumele yakhe ngoba enukhulile komalume. Akakwazi ukuthi mangabe segane khole lesike siza abantu beyisha amampunge abamasebethi uma ingane ikhulele komalume mayisiganiwe omalume banelungelo ukuthi bayikhiphe kwakhe isibongo sakayise. Lokho into engekho leyo ngoba sithi isintu uma ingane itholakale komalume abazali bese uyise wangakhokha wangenza lutho uyise nesizwe sakubuka yise bayimalase. Manje umbuzo ke wesinto bese uthi uphuma kanjani ekhaya uye emalaseni. Okay, all right, no icacile so omalume bazomenzela konke uyizwa ke leyo bhuti leyo kuqala right and then bese siya kule yesibili ke yokuthi ubaba wafihlwa nezingubo ezazi zengozi. Sekufanele ke njengoba kafihlwa nezingubo ashona nathi ngoba ngokomthetho lozo ingubo kwakufanele iziphathe ziyoshiswa noba zimukise nomfula. Uyangizwa? Ingekuzwa ngoba sekwenzekile sekufanele yena athathe imbuzi nje encane aha ekhanje kuyethuneni lika baba
bese ubaba kukhulunywa naye lapha ethuneni kumenyezwe ithongo lakobokayisi ukuthi bazosusa lezi ngubo ngandruzi bese bevala umkhokha olandelayo wena njengembewu kayihlo emva kwalokho ibulawa lo mbuzi usetshenziswe ihlahla lomlakankosi kuchelelo lo hlahla yonke into bese kuba nezingubo ezintsha ekuzothiwa akazimbathi ubaba wakho kodwa ke sezizohamba ziyobekwe ekhaya bese kuthi basekudlule mhlambe yamasonto amabili noba inyanga kube khona umuntu ozoyithatha azophiwa zona igwe kube sekulungile. Siyabonga mfethu sikufisela inhlanhla Hayi ngiyabonga bhuti Alex. Unayo i-app le Gagasi? Nginayo impela nje bhuti Alex. Ngilalele zonke insuku ngiyabona nje kuyikona isikhathi esiningi ukuthi angingeneki ngokuthi sibaningi. Yeah. All right. No, ngiyabonga mfethu. Sengisho ukuthi mangabe usukhohliwe utwenze njani uma uya lapha kwi-app yekuma podcast na kwi-video ungakwazi ukuthi uyilalele and then unotag lezinto olukhuzana okade utshelwa zona. Ngiyabonga kakhulu bhuti Alex. Shasha bro. All right, ngothumelela voice note ke ku 078 9342827. Mawusana kujoyina lo hlelo libakhona njalo ngolesithathu siyakumukela mawusijoyina for the first time and ungakwazi ukubukela ucomment ku YouTube. Yabo lama comments la wakhona ungayana phezulu and uzolibuka uhlelo lonke and ucomment uyezwe nabanye siyithatha njalo umbuzo seriously. So nalama questions avelayo lapho nama comments siyawathatha. Lisho ungayilalela ke i-app ku-app Gagasi FM and musufikile khona follow i-channel ebizwa ngeIndaba. Siyaqhubeka ke ngizothatha ama voice notes on the other side of this. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. All right, Indaba eGagasini. On Facebook ekhona ubhuti obuzayo la uphilane uthi ngathenga amagundane kwinyanga ngo3000 rand. Kwathiwa azolanda imali njalo ngosuku. Kodwa lutho kunalokho nje ayidlela impahla zami. Yini ke ngiyazi ukuthi ke senizothi ke njalo no khona into kwakumele uyenze wena wabhedisa izinto. Mnyadi ngesikhathi umnika lamagundane wawutheni kanti? Yahlekisa indaba amagundane ngawuthi nkonko uzoyisheka la. Akugundane emlandimali. Nidlala labantu bokhamba nje abazonqola belitshela izinto ezingekho esikweni lethu lina South Africa. Igundane lilandimali alikho ingakho lidla ingubo zakho baselilambisa. Okubalekile ayithi into kwakufanele uyenze wena kuphela thatha la magundane wafaka latex sonke ukuze ukwazi ukukhuleka finish. Okay. All right. So you see, Retex lapho la ukhona, here's an opportunity. Yeah, be part of this show. We can advise you on how, because kunabantu abaningi who have become gullible. So you have umsebenzi kumele wenziwe. So talk to us and see ukuthi singalekelelana kanjani. Sure. Ngithatha ke nama voice notes guys. Sanibonani bhuti Alex eGagasini. Cela ungazisho igama ngisebhizana ngokuhlala. Ngicela ukubuza bhuti Alex ukuthi mani ngabe ningamantombazane nonke. Nasho nila ubaba izinto zenu zingahambi kahle. Uzwakala ukuthi oyena umuntu onisisela impepho emndenini uyena ophehla amanzi amnyama. Then niyakwazi yini namantombazane ukuya emsamo nisisela impepho? Ngiyabingelela ngizocela uba anonymous. Abazali bami bashada umshado wesilungu. Manje sengeke ngezwe kaningana mangihamba nje ngiyohlola ukuthi ithonga elihle kumina ugogo ozala uma. Manje kulokhu nje okugcina ngithola ukuthi kuzomela ngimenzele ilati lasentabeni. Bengifisa ukwazi nje ukuthi if ngizoyolenza kuzomela ngiqale ngishisa impepho yini ekhaya. Bengicela ukubuza lokho nje. Sanibonani bhuti Alex, ngicela ukubuza ukuthi umama wami wangithola eshadile kodwa kwenye indoda manje izibongo ezi3 ezingibangayo. Angazi ukuthi esiphi engimele ngisebenzise. So ngicela ukwazi ukuthi omuphi umsamo engimele ngiwusebenzise. Thank you. Sanibonani Gagasi, cela uba anonymous. Mina nginenkinga la uma ngihamba ngiyokuzwa kuthiwa umdala wami wangibophela esaphila so wangiqhakanisela usashona yena sengifunde angazi isikhathi esinganani umatric wami mawulungi yini engayenza mhlawumbe ukuze ngithole ukusizakala. Ngiyabonga.
All right, siyabonga. Sizoshaya ke 2-2, right? So qala ngale mantombazane nempepho Mnyadi. Amantombazana ngoba bayathola ukuthi ubaba okuyena oshisa impepho osele uyaganga uphehla amanzi amnyama yena futhi wabhuqa abazali babo. Ufanele ukuthi ke benze nje ngoba afanele bebe seSeptember nombani ozalweni. Akuthi lo mdala kodwa kunemigomo nembandela akwazi ukuthi bamnika ashisa impepho lo intombazane. Kodwa uma engekho esimeni abantu besifazane basesikhathini noba kade ebuya kohlekisana namadvanakhe bese ke baashisa impepho ehlanzekile ithongo lobalalela. Kodwa uma bamantombazane sebazela abafana egcekeni masebeka baba neminyaka nje ewu14 sebengamthola lo mfana masibe neminyaka emingaki 14 years kuyaphezulu. Okay, sure. Sebengamethula emsama akwazi bashisela impepho. All right, and then lo wesibili ke ukuthi ke nike nakhuluma ngendaba yelati elenzelwa entabeni. Before baphume bazokwenza njani, bazoshisa impepho emsama yokubika noma bazobe sebeyayilahla before bahambe ke ba entabeni beyokwenza lelo lati. Ngazi lo bonkomoso noba yini mina. Wena Mnyadi. Okay. Uma bezentabeni funa bayishisa impepho babatshele phela abadala khona bezohamba nabo laba ke abahlanzekile bachaza ukuthi abahlanzekile laba asihamba sentabeni siyonzele ilati elikasibanibani ngesizathu esu1 no2 no3 no4 ukuze bahambe nalo ithongo kulinjalo. All right, Dr. Mnyadi ke lo. All right, Magubane ibongo ubangwa zibongo ubhuti. Yabona Sohlaza njengoba ebanga ibongo ibongo ezu3 njengoba echaza ukuthi uma wakhe wagana kodwa manje futhi esemthola kwenye indawo. Yes. Njengoba kuhlezi kushiye ukuthi yebo noma ngabe kuthiwa uma wakho kuganile bese kuthola kwenye indawo lo baba okuzalayo akusona isibongo sakho leso. La leganele khona uma wakho akusona isibongo sakho leso. Kodwa izinto zakho kuze iqonde kufanele kwenziwe inhlambuluko yakho yokuzaleka bese ukhonjwe emuva komalume ngoba isinda nesisekelo sakhe lasisuka sikhona. Right. Okay. Then bathi okay uhlosisi otherwise amametric awuphaseki usetholile ukuthi umuntu waye emthakatha ubaba omdala manje baba omdala kasekho. Njengoba echaza ukuthi ke kunesiqalekiso esiphezulu kwakhe kumlungela ukuthi abambe izinkukhu ezimbili ngoba akanamandla embuzi acelele ngisho ekhaya leyo kuqala inkukhu kube yokwenza inhlambuluko yaleziqalekiso lezi eziphezulu kwakhe. Yes. Bese ecelela intethelelo kubantu abadala bese mase seqedile ngoba le qalekiso zinamathelena manje emzimbeni bese kukhishwa inyongo negazi lenkukhu kuhlanganise namanzi uma sephumela ngaphandle kwasekhaya useyogeza. Yes. Okay. All right. Okay, kodwa uthi uphendulekile CC. Ngizothatha nje ngisheshe uMondli wasemandawe. Mondli unjani mfethu vele ungene nje embuzweni wakho bro? Okay, sure but Alex angihlale uthi la but Alex ngicela usizo la ngoba manje ngumuntu futhi onabo yabo abantu abadala kodwa futhi ke sibekwe ngokuthi ababonayo ilaba abayiphuzwa yabo. Manje kushuthi ukhona ongilungiselayo ubaba kushuthi ongithandayo manje ungilungisela ngale simo lesintamo bangenzela intambo zokuqala right bangenzela ezesibili manje nalezi esibili enqamba nokuthi zingisindi zingavumi yabona ngize ngigcine ngizikhiphe emzimbeni kanti kahle kahle kufanele ziphume emzimbeni manje futhi ngiyanqena wona bhulane futhi ngimtshela ukuthi lokufindeka inezindaba futhi ngiyanqena futhi ukuthi ngilonge ihlononto ukuthi yeah so ukuthola impendulo ukuthi yena kufanele enze njani. Kulungile ngiyakuzwa Mondli. Ngizobhanqa ke noAnonymous bese ke bayahlukaniselana nobaba. Anonymous emlazi uthini umbuzo wakho bhuti siyakumukela gagaseni. But Alex angihlale endabeni nginephupho la okay. One ukuyiphupha uya esitolo seyingubo ngiyothenga iphupho nje lihlale lifika. Elesibili ileli phupha ukuthi uma ngisephusheni ngithole kukhona izinkomo azaphambi kwami o ngiphakathi kwazo kodwa nje iphupho nami libe nezinkomo ezimbalabala ezihlukene nyama bovu mhlophe nje kuba yilokho. So manje uma uyiphupha zisuke ziyilwa noma zisuke ihlabile nje.
ngoba isikhathi soyimile kodwa ngeke ngayipha insukwini impela ayi bezisho ukungijuqa mina. Okay, all right. Kulungile sure but kezwakala uzophenduleka. All right, Magubane uzothatha le yakho yakabhuti lo waya kumthandazi naneintambo and then Mnyadi ke amaphupho hawo uspecialize ngawo. Yabona Sohlaza njengoba ethi le ntambo uyifaka bese ziyamsinda kabili. Kungenzeka le ntambo mase yifaka abantu abadala bayifuna. Okay. Kungenzeka futhi le ntambo mangabe yifaka uwesindwa umoya wedlozi lisondela kakhulu. Yena sekufanele manje naphahla buzi le ntambo yini mangiyifaka bese ngiyasindela. Bazobe sebefika sebemtshela. All right. So nga-advise kodwa ukuthi uma umuntu enalesi sima vela ayikhiphela yena angasayanga kulo muntu obimnikile. Mangabe ukuthi kanjalo Sohlaza angayikhipha vela ayibekene ngoba uyamuzwa kwasegazini le nto ayenzayo vela useyingabaza ngoba ukubona abantu abadasemthi yeke le ngoba unemoya. All right, sure. Mnyadi nali iphupho lelo khuzana uphupha enze shopping eingubo zokugqoka and then bese kuzoba inkomo. Yabona lo muntu ingubo zokugqoka zisho inhlanhla ukuthi impumelelo yakhe ikhona. Yeah. Kodwa njobe iphuphe phakathi kweinkomo ziqale zingani iqala mephupha kodwa egcineni zagcina sezilwa zisho kumqedha. Idlozi lakhe lifuna ukuthi asebenze abantu ngokwesintu bese yafuya endaweni enjengasemakhaya khona lizokwazi ukuthi inkomo lezi lihle kuso ngoba kusho ungene ithongo elalithanda kakhulu kufuya nazo ke no asibamba la conversation yethu it's a minute before we wrap up inkomo utholakala kuphi nombolo Sohlaza unkomo uyatholakala enombolweni ezimbili eyokuqala ithi 079 right 42 80757 esibili ithi 061 921 9881 nalapha kwi channel yami uyabhala in spaces uhlukanisa ukuthi sibani samathongo uyangithola lapha ngishicilelele ama video. Umlondi Magubane uzomthola nje besho sibani samathongo. Dr. Mnyadi number kaMnyadi yi-4 083 4686173 083 4686173 njoba seku8 cha sesotholana ngo8 kusasekuseni ucingweni kunjalo nje ke sibonga ke Alex sibonga nakumfundo mabaso nakuMagubane onkomo somkhulu siyabonga kakhulu bekumlondi Magubane kanye ke nothulebona Mnyadi sibamba lana ke conversation yethu ama topic njalo ngiyawathatha from you so you can email indaba@gagasi995.co.za and thank you again for supporting us on this show and we do take our comments seriously notice ukuthi izinto sikhulume ngazo uyiraise kulama comments abakhona on these platforms kwi app na ku YouTube and then bese sikhuluma ngawo ke ngala so sibamba lana ke conversation yethu uzoyithola ke le show kwi podcast yakhona kwi Gagasi app nama videos akhona as well. Indaba was produced by umfundo mabasonge Alex Mthiyane. Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex. Oh Indaba talking my business isintu nazo zonke indaba zabasha